ukusebenza la kule nhlangano zepolitiki i-IFP yona ethola amavoti amaningana kunathi izoba ukuthi uhole uhulumeni ibubuso kahulumeni ngoba uNtuli vele babehlezi bemshilo bebona ukuthi umuntu nonkulu wabo mabeyolokhetha. Sivumelene ngalokho, savumelana ukuthi i-ANC yona funa ihole ngomsomlomo ukuthi isishayamthetho i-ANC isiphathe ngosomlomo mese osekela i-ANC kwe-Democratic Alliance. Savumelana ukuthi mase kuqedwa lokho sokuqala uhlelo lokubhekana ngokubantu abanamakhono nabantu abazibophezela ukusebenza abaqotho ukuthi mase esenza isigungu sakhe sokuphatha uhulumeni nokubizwa nge-Executive Council soba nembono, kodwa-ke lokombono lokho sizobe sikwenza singalithathile ilungelo lakhe elomthethosisekelo sokuthi uNdlunkulu uyena uqoka isigungu sakhe sokusebenzisa.